Kusebenza kwethu nakuphi nakuphi la kufinyelela khona leli khasi lethu Umtolo TV siyakubingelela. Ngicela ukuthi uma uqala ukuhlangana nale ngosi wenze okuthembekile, ulike, usubscribe, ushiye i-comment yakho lapha kwi-comment section. Esikuphathele zona kosuku lanamuhla ethinta isihlabani esikhulu somculo kaMaskandi uKhuzani King Dlamlenze Mpungose ozoba nendumezulu yomcimbi lapha eCarnival City ngomhla ka-22 wokubungaza u-15 years esendimeni yomcimbi kanye nama-Blue Nation. Abantu esingase sibalindele-ke kulo mcimbi abazobe bedidiyela umcimbi noma bephethe umcimbi, singabala khona uTshatha uGodo ozoba u-MC, kuzoba khona uZimdola esimazi kakhulu emicimbini eminingi ngokuphatha iy'nhlelo, kuzoba khona uPenny Ntuli osazidlela ihlanga lapha emabhincini. Bese lapho kuzoba abantu abazonandisa inkosi yamagcukama izobe ikhona idedela uShunwayo wothando, ilandelwa into encane nayo uzobe ekhona, into encane izobe incula lapha esiteji. Kube khona uNjoko naye uzobe ethi siyamemeza. Kuzoba khona uNavigator umfo kaGcwensa madoda naye uzobe ekhona kulo mcimbi. UMzukulu naye uzobe ekhona kulo mcimbi. Bophela lo mcimbi wey'ngane zakwethu. Kuzoba khona uDuma Kahle madoda ohlezi ededela iy'ngoma zakhe. Kuzoba khona uMalume, siyazi-ke lapho ukuthi sisuke sikhuluma ngoGatsheni. Kuzoba khona uFalabo naye uzobe ekhona kulo mcimbi. Siqhubeke, kuzobe kukhona uMasinga naye kulo mcimbi, bese lapho kuzoba iBliss, Bliss yengane, suka madoda yogathi izobe ikhona-ke laphana kulo mcimbi, elandelwa uThandazane naye uzobe ekhona-ke kulo mcimbi. Bese lapho-ke kuzoba uLimit umfana osematheni njengamanje, naye uzobe egijima kuwona lo mcimbi. Kuzothi abantu abacula i-gospel kuzobe kukhona uJumbo kanye noLungelo Hlongwane esibazi kakhulu ukuthi emicimbini eminingi ethinta uKhuzani behlezi bekhona, nemicimbi nje esuke eqashwe kuyona uKhuzani nabo basuke beyingxenye kuyona. Bese lapho-ke kuzoba ukhazeni wakhe uKhuzani madoda uBig Zulu, umlepha wesiZulu, awusuka athi Nkaba Yizondi, insizwa yakhona la eBergville naye uzobe ekhona kulo mcimbi olapha eCarnival City. Bese lapho-ke kuzoba i-Team Maydululo izobe ekhona madoda, umjulisi ohambisana nomnqobi yazo. Zibambelela-ke ithikithi laphaya okudayiswa khona amathikithi wo-Computicket, o-Shoprite nayo yonke indawo o-Pick n Pay la kudayiswa khona amathikithi. Hamba uzitholele elakho ithikithi, ungasali ngaphandle baphuze ukuthi wena wavalelwa. Bese lapho-ke neso lezwe lizobe likhona ukulekelela labo abangenawo amafoni noma abangenawo ama-TV ukubona lo mcimbi omkhulu kangaka ozobe wenzeka ngomhla ka-22, ukuba bakwazi ukuthi nabafunde iphepha bazitholele zonke ezinoju. Thina siyiMtolo TV sicela ukukubeka la, sizwe i-comment yakho lapha ku-comment section.